Sanibonani bazalwane. Siyabingelela kakhulu ebandleni leLamb of God. Sanibonani bazalwane. Amen. Siyabingelela kakhulu kuholi bonke okukhona la ngaphambili. Sibingelele bonke abantu uNkulunkulu abalethile ukuthi bazo-attenda le nkonzo namhlanje. Ibandla leli amalethe enkululeko of God ngaphansi kwababa Mavimbela uArchbishop. Kwibandla leLamb of God sizothi nje akukho okuningi sizokusho, sizothi umsebenzi mawuqhubeka uhambe kahle njengoba singomakhelwane siqhubekeni futhi sizwaneni sizele nje ukuthi siyamthanda simkhonzile ngabafundi. Amen. Amen. Nihlale nje roleni endaweni yenu sizwana nomculo la ekhaya siyawuthanda mama khulunya ngomculo. Amen.
nini sio free. Noma ni